Uyabona bafowethu, la umculo ungifundise enye into mina. Ungifundise ukuthi ungalinge ube la emhlabeni uyitshela ukuthi uzolungisa umhlaba. Umhlaba njengoba ufica wonakele uyoshiya futhi wonakele. Ungalinge futhi uthi wenza into ngoba uthi wenza ubulungiswa obuyonothiswa ngelinye ilanga. Akekho umuntu oyinothisa lonto leyo. Zenzele nje into yakho ngoba kusuka othandweni lakho. Don't expect ukubongwa, don't expect ukuthi kuzothiwa u-right, don't expect ukuthi uzothandwa ngalonto obuyenza. Zenzele nje into yakho obhilivela kuyona ngaleso sikhathi, uzenzela futhi unga-expect any call to say thank you. Unga-expect ukuthi ngelinye ilanga ngeke uthukwe ngoba wena wenze lonto. Yazi ngibuka lo mfo indlela enimseke ngakhona. Worst part, nazi ukuthi i-most yenu niphila nami. Futhi ningazi ukuthi mina ngizofila kanjani. Ningazi futhi ukuthi ngifila kanjani mina ngokungazwani naye. But nikwenza lokho ngoba nithi nenza ubuntu ukuthi akekho umuntu okumele anikhove noma kuthiwa niyezwana nami, kodwa ayikho into ethi ngelinye ilanga kumele nixabane nomunye umculi noma kuthiwa lo mculi angizwani naye. Beniphila nami freely. Whoever ofuna ukudlala ingoma yakhe, whoever ofuna ukuposta into yakhe, whoever ofuna ukumseka, ngabe uyangisukela bengathi ngelinye ilanga ngangathi ngiphatheke kabi ngokuthi ukhulume ngaye. But konke leyo risk ningazi ukuthi mina ngizofila kanjani noma mhlambe izoblockana ingaphinde ikhulumisane. You take that risk yokumseka. Akaze nibonge ngalutho, akaze izinothiswe lonto, futhi siyakhohlakala emhlabeni ke bafowethu. Into engenza ngisho lonto le, ngikhulume kanje, ukuthi kufuneka niyifunde kusemanje lonto, ukuthi noma ungenza, uyabo nje mina ngithatha isinqumo sokuthi akekho mina umuntu engizothiwa ngithi ngiyaphosta ngithi hayi umculo othile washacima kanjani noma bengenza kahle kangakanani, ngoba kungisiza ngalutho ukubabongela, kungisiza ngalutho ukubahlanganisa beyimbumba, akungisizi ngalutho. Ngisho ngathiwa ngibathengela ibhanoyi, ngithi nali ibhanoyi bacule, hambani niyoperforma ngalo, ngeke kuze kungisize ngalutho, ngiyohlezi ngiyinja nje kubona. So-ke sengithatha isinqumo sokuthi angivele ngiphile le mpilo engiyiphilayo. Ngisho ngaphansi kwekhampani yami akho mculo engizobuye ngimfake, because ngile umuntu engiwuyena oyinja, onomona, owumthakathi phezu kwezinto zonke engizenzela abaculi. Siya kwigcwalisa emabheda, I spend more than 2.5 million sikhokhela abaculi begebhu lo 50,000. Ngisho abaculi abahlezi boyiveza emcimbini, kodwa lapha babegebhu lo 50,000 bonke sabakhokhela bonke. Angikaze ngize ngibongwe namanje, akekho mention lokho. Into ekhona nje kubantu ukuthi ngumthakathi. Kade kukhankasela uMroza, kuthiwa kahlukanisa unyaka. Ngiyime ngangehla phansi phezulu ngishutha noMroza, ngimseka, ngithi abantu abamvotele, ngithi siyobulala uFan Dam. Ngingene stage ngiyicula leyo ngoma, kwathiwa ngiyazimixa, ngizimixa koMroza. Ngithi ngithanda kabi into eyitrendayo. Akwangashiya ukuthi uKhuzani unenhliziyo enhle, uyabaseka abanye abaculi, uyafuna baphumelele. Kwazovotela into encane, ngingokuqala owaqhamukayo owayeseka into encane, ngacula ingoma yakhe ngathi abantu abavote up and down. Kwathiwa ngiyazimixa, ngibathanda kabi abantu abalokhuzayo, abaphumelelayo. Kojeze khulu bewina indondo kumasama, imina engagijima ngayi stage ngawo beseka. Akekho umuntu wathi lo mfana nenhliziyo enhle, akafuni into enhliziyo ngakuye kuphela, uyabaseka nabanye abaculi. Buka nje into ayenze kumasama, lutho. Kwathiwa ngiyaphi, ngagijima sengiyothatha indondo yebhofa. Ukhangelane wina kumaSatma e-Eastern Cape, ngahamba ngaya naye stage. Umtshengisene wina, ngaya naye stage. Akekho umculo okenze lonto leyo. Ugatsheni zolo lokhu kade trenda ngengoma yakhe lapha kwi TV, ngamlanda ugatsheni ngathi akeze kwi TV. Nginayo into ethi mina ngangayingenela mina lapha, ngingenele mina ngishayele ingoma zami, kodwa ngalanda ugatsheni because ingoma yakhe yayi-trend, abantu beyithanda. Kwathiwa bese ngiyidansela kagatsheni. Akekho wayethi unenhliziyo enhle lo mfana, useka abanye abaculi, yabo. So kuzongisiza ngani-ke ukuzenza muhle kubantu abangangifuni, bengithuka, bengenza yonke into, kuthiwa nginomona, ngomthakathi? Angithi ngonyaka odlule mina kwakuthiwa ngiyamaka uma ngikhipha isingili, kwathiwa ngiyamaka. Nginomona, ngifuna yonke into ize kimi. Kulo nyaka ngikhiphanga isingile. Ukhona noke wathi lo mfana unenhliziyo enhle, ufuna ukudedela bonke abaculi. Akekho. Kulungeke kunje, ayivele ikhaleke.